lo mdlalo wakho namafona khethiwe uyaphela wuye ekhaya lo mdlalo wakho namafona ntombi yami uyele ekupheleni wuye ekhaya ziphi izitho zakho khethiwe no akusalanga lutho ziphi izitho zakho khethiwe no awusalanga nalutho apha mayipsi njalo ntombi yami no awusalanga nalutho lo mdlalo wakho namafona isamanze khona mngane womthwazi bafowethu angibingelele umhlaba wonke iAfrika naphesheya kwezilwandle njengoba nje umculo wethu wesintu umculo waMaskandi uthandwa yonke indawo uJB lo bafowethu umculi ofikile endimeni umculo umculi ohlelekile umfowandaba zabantu mina sebeyangazi abaningi yize ngingadumile bafowethu nali CD elesibini kusetshenziwe bafowethu sacela isupport njengoba ngivela nje la kini kanje ngizoyicelela nje isupport ingoma zethu zimnandi cishe zonke futhi kodwa nje ngeke ngingcono sacela uthenga iCD noma ungene kuma online stores ku YouTube uthi nje wena JB Maskandi cacise lokho uthi JB uthi space Maskandi ngoba manje nake umculo wethu wesintu ufile ngama 10 rand noma ngama 5 rand lezinto lezi asesitrado ngeke sikhale ngako kakhulu into nento nesikhathi sayo into iyafika idlule kumanje sengikhulumela iOnline music mhlambe nizodideka ukuthi uMaskandi nabo sebeseyintweni sesifikele bafowethu sacela impela ukuthi abalandeli bomculo wesintu noma abathandi boMaskandi befunde noma bejwayeze ukungena kuma social network ngoba ikona kona la esogcina noma esophephela kona soMaskandi indaba yama-CD umkhokho ngeke sawukhulumela kakhulu ngoba noma uba nengane encane iyakubona ukuthi emculweni akusenamali nomculo usufile sesizama manje na ukubaleka sekuma online uJP uzomthola kuzo zonke izitolo kuwo wonke ama social network owaziyo noma ucabanga nokuthi mhlambe uzomthola khona uJP uzomthola bhala nje JB Maskandi ko YouTube kuma iTunes ko Google ma online store wonke uzomthola uJP sacela bafowethu ni support ni download noma nilalele lokho kusho likhulu kuthina futhi khona esokuthola ngokwenza kwakho lokumlalela noma ngabe uphesheya kwezilwandle noma ngabe ula eSouth Africa ko Zimbabwe Malawi Nigeria USA Canada England China uzomthola uJB udownloada kwakho nje yikona esesicabanga ukuthi mhlambe kuyosebenzela abafowethu angibonge ngiuJB angibonge ngehle ngibuyele emazini bafowethu iCD liyaphuma ngey 15 za November. Hello everyone, unomalungelo mhlongolona uManjamane SA. I'm from Mdlalisi Media. Ngicela wonke umlandeli womculo noma imuphi a-download umculo kaJB iciko likaMaskandi. Ngabalinda Johannesburg eMahostela, eDube eMzimhlophe, Niceville, Denver, GP George Gore, Fosloras buya futhi neJabulani. Ngingene endlini yakithi emnyama
KwaZulu-Natal. Ngibalona ngomo Lundi Emdletsheni Nqothu Msinga Mnambithi Bergville Vryhead Josini Nkandla Mhlaba uyalingana and Makhabeleni. Ngiye eNigeria. Siphinde futhi siye kuma universities ethu ase South Africa UKZN, DUT, UNISA, Ungoye, MUT, TUT, UPE, UCT, UJ and many more. Singene Swaziland bayadownloada online, sithi USA bayadownloada online. Skitchime siyovakashela eZimbabwe Obulawayo Lupane University siyawuthola umusic wethu online. Botswana uyadownloada online. Idurban yonke komashu kodantoni etimeleni emabhasini emsakazweni ngabala ngithini na umculo kaJB siyawudownloada nje online. Siyazitholela ingoma zethu asikho sokuthi uzuyothenga iCD noma uzofuna iCD, just download it online. So guys, besicela ukuthi nisivakashele ku YouTube channel yethu Mdlalisi Media, uyalike uyasubscribe, uphinde futhi ugijimele ngale ku Facebook Mdlalisi Media, uyalike manje manje SA uyalike futhi eyabo njoma intokazi seyithi khomo. Masibona ngokusala. Yes, kusele ndoba ubaba lo Mdlalisi mazo sesifuna nilapha nje. Yes, kusele ndoba ubaba lo Mdlalisi mazo sesifuna nilapha nje. Yena uhlulwe wantanga yakhe usezofuna thina bathi. Yena uhlulwe wantanga yakhe usezofuna sithole ingoma yakhe. Bayangboza mina, ayangboza mina bafana, bathi mfokandaba wenza ngani na, thina siyafuna sithole ingoma yakhe. Sike sabagxobagxoba thina